Bafethu Sithembiso Cele futhi ya subscribe bani bafethu like and follow bafethu ni comment ya manje ngifuna ukukhuluma ngendaba yokuthwala ejele. Abanye abazothi ukuthwala ejele uthola kanjani ejele ngoba uma ufuna ukuyothwala kufanele uye enyangeni warawara. Mhlambe ake ngiyiveze kanje le. Ngake ngayiveza lento phambilini ukuthi ejele kunzima ukuphila. Ejele ungenali visitor. Kunzima ukuphila ejele ungenamuntu nje okuvakashelayo. Now ngifuna ukuveza lento ethi ke yilapho engena khona ke lento yokuthwala. Ziningi izithwalo bafowethu esiyayisizwe ngazo ukukhulunywa ngazo. Noma mhlambe sike sizwe inyanga nje ikhuluma ngazo. Zayikhuluma ngendlela ezihlukahlukene ngendaba yezithwalo. Uthiwa umuntu siyasiza here and there. But now ngifuna ukukhuluma ngalento ke. Ngeke ngakhuluma mhlambe phambilini ngendaba yonhliziyo. Ukuthi onhliziyo kuyaye uthothi kwesinye isikhathi abantu abaningi baphila ngabo ejele ukuze kwazi ukuphileka. Kuba abantu abakwazi ukubavakashela, abantu abakwazi ufike mhlambe ejele amfakele leyo mali. Omunye ufika mhlawumbe umphathele oma cosmetics because ejele awekho ama cosmetics. Kufuneke kube khona i-support system ekwazi ukusupporta ngezinto ezinjengalezo. Ejele into wazi ukuyithola nje insipho mhlambe neColgate nesixubo kuphela. Into yokugcoba ejele awuyitholi, ayikho. So i-roll on ejele awuyitholi, yabo zonke lezo zinto. Now khona ejele abantu uyawuthola ukuthi hey uclean ugqoka iwash, yabo mhlambe iwash legolide mhlambe lisilver, yabo omunye iring, yabo uthothi akayifakile mhlambe ngala kwa left la komthuthi ushadile khona uzoyifaka ka right. Lama ring lawo ayenye indlela, yabo ayabe nophawu le Freemasonry. Uthothi mhlambe lungathi uyi triangle sort of izimpawu zama Illuminati nani la ngaphezulu. Lezo zinto ke ejele uyayithola zikhona. Angikwazi ukuthi ngithi zingene kanjani, angazi. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngalento. Ubuthothi endlini isihlele endlini. Kunezikhathi la uthothi khona kufanele kiwe esitolo. Yabo? Makuzoya esitolo mhlambe namhlanje kuzobe uthengisa i1. Kusasa kuzobe kuthengisa i2. Ngaleya ngoba kuthengisa i3 kanjalo kuze kuyofika ebeside. Ulo muntu othothi lapha afika athenga izinto esitolo obona nawe umbone ethenga uyabona lezinto lezi ngeke azayiqede lo muntu uzozidla nini lo muntu lezinto ngoze kushaye inyanga ezayo zikhona uyayithenga mhlawumbe ulala embhedeni ophansi njoba ngangishilo ukuthi ngala emasayidini inembhede ithothi ama triple bunk ngala emasayidini but nendawo ama double bunk. Uthothi ulala ku triple bunk ngala esayidini ulala embhedeni ophansi, yabona ngaphansi kombhede wakhe khona ama drink ama 6 ama 2 liter ama 6 amakheke yini nani nezinto, yabona lonto.
uzombona ephuza idrink mhlawumbe ngaleso sikhathi mhlawumbe nalabo bantu abadlala bo ngoba uthi endlini abantu badla ngama group yabo uthi lo muntu lo anikaze nibone ziphela lezi zinto zakhe ukuthi ziphela kanjani yabo. Number 2 uthola ukuthi ufaka iwash kanje uma ungalibuka leli wash lakhe uma ungasondela uzothola ukuthi iwash lisha kodwa lihambi uyitshela ukuthi hayi kwaphela ibattery mhlawumbe nokwenza kanjani cha inona lisithwalo leli wash angiveze lento ushele umuntu lo muntu ku social media abasheli nombani futhi ku social media u-attractor obani abantu ma-professions athile mhlawumbe abo-doctor ama-lawyers othisha onurse nani u-attractor abantu abanjalo leli washi lidonsa abantu abanjalo bafowethu ezinto uma ucabanga wena khona umuntu wesifazane ongathi ethandana nesiboshwa avela suka sinikeze 150,000 uthi sizowenzana uzoyenza lento isiboshwa 150,000 1000 imali engikhuluma ngemali enkulu 201,000 50,000 awu akakudli lo muntu ukudla kwejele yabo la endlini njengoba ehlala endlini njengoba ngithi kunokudla kwakho kuhlala phana ngaphansi kombhede mhlawumbe ngelinye ilanga uzombona nje epha abantu kuthiwa hey bafethu minani yabo asazi abekho abaziyo wazi manje into eyenzeka la ejele nansi uyuthola umuntu uyadayisa understand uma idayisa udayisa mhlambe let's say ugwayi wakhe udayisa uyahamba akayedwa phela udayisa ejele inqwano nto uthola endlini mhlawumbe abantu abadayisa mhlawumbe bala ko 10 yabo 8 indli yodwa yabo badayisa izinto ezifanayo kodwa lo ayinanga uhamba phambili izinto zakhe ziyathengwa lo uma ukuthi afakela iwash ufaka iring mangasile iring inenkless iyona into eyisithwalo sakhe le yabo abanye abantu abadayisayo izinto zabo ayithengathengwa noma ayithengwa but ayizwa lona kuze kuthengwa ngoba kuniyena ephelelwe istock yena lalela ke endlini la kunabantu utothi baba namaphupho athile aphuphe ngathi ulele nomfana kanjani yabona ungathi uzomnexoxe ethe ngiphuphe hey nanga umfana hey nanga elifaka enqeni uyabona uxoxela mhlawumbe uyaxoxa yabo kube into engazi ukuthi kanti yonke lento njengoba bathi nanga ufaka enqeni ilwane zalomuntu ziyafuna hayi phela ziyakuthanda ucansi yabo baphela abantu enqeni baqedwa yilwane zabantu yabo uyabona nje kusho ubike ngempela ithwala uphatha imali ngendlela eyisimanga lo muntu hayi lalela hamuya ku visit lapha kukhala amaphoyisa ethi hey usiso kade evakashela usibani hey behamba ngeporch hey ubonje yabo ubabaza amaphoyisa uthonde sesibosha ifone siyiphatha ejele siphatha ifone engaphathwa ngisho amaphoyisa kuzosenjwa manje ngefone ithathwa manje uthi uyabona kuphela 2 days usephethe yabo imali mina ngitshela ukuthi bekuye kuthiwa kuyaseshwa ejele endlini amaphoyisa amesisha abamba imali uze kuthuka iboshwa zonke mesha amaphoyisa ukuthi athole emalini athi lana
sivuke no 55,000 hayi ejele uyadayisa phela lo muntu mhlawumbe umuntu udayisa ama drugs isithwalo yabo into enkinga asigcini ngokuthi sinike yena imali kanje sigcina si-affecta nabantu ahlala nabo la yabo athi ngiyangoba ngitshela nje manje ukuthi abanye uthi manje bavuka izinqasi imanzi yabona and akakwazi ukuthi athi ulalwe uba uzothi ulalwe ubani ugijima ilwane la kuyaphu yabona ingakho ngangithe mina waze jele ngathi ngayindawo ongawumuntu ngempela oqinayo kwiprayer uma ukuthi uyakwazi ukuthandaza ngempela ngoba ziningi izinto ezenzakalayo and yazi abantu abaqhama nezinto kanjalo uthola abantu abaqhamuka emajele samaplazini qhama kuVaterval noma qhama koNcome yabo noma qhama kompangeni hayi lalela phela vela abantu abaqhama lapho uthi vela amabhinqa nje umuthi into yangakhona bafika nawo la bafika nezithwalo manje la yabona hayi inhliziyo hayi lalela inhliziyo hayi zikhipha imali ongeke uziyikhiphe wena konke vele ahambe ewenza iloan ka 250,000 ezonika izisiboshwa uyabona umuntu uthi lo uhypnotized sort of lo isithwalo sikhona ejele sikhona siyasebenza kunabantu abuthola umuntu usejele uoperate ama tax eminyango ungene ejele engenawo lamatekisi usenama tax manje eminyango uyamuzwa ukhuluma la nefoni ubuzo o driver lapha kuhambe kanjani wari kunomuntu omgadele lezi zinto ngaphandle yibo-ke futhi labo bantu uthola manje sekugcina manje makuthiwa PTT uze sekuvela indaba la sekuthiwa ulale nephoyisa wara lesifazane isithwalo nabo-ke igcine sebanika inkinga nabo labo abaningazi bazo-ke futhi tothi isodla sidla iboshwa la isithwalo sigcine sidla yena yabona usumbona Nkosi yami uyabona unemali yonke kodwa uyambona akekho happy lo muntu yabo mayenibuka nje uyabona Nkosi yami bakithi uyabona isithwalo simbambe ngenhla manje imali ikhona siyayifaka imali kodwa sifuna lento sifuna ukumthafaza matafatafa uyabo izikhona into enjalo nje awucabanga lo muntu ulele embhedeni osoduzo nowakhe uthi ulele la uphupha nenyongo ongayitholi nje kahle uyabona uyacindezeleka kwenza yonke imhlolo le hayi ulele umbhede wakho useduze nomuntu othwele ejele and I was very surprised ngixoxelwa umunye umfowethu uthi wayekade edayisa ama drugs lo mfowethu edayisa insangu wayedayisa insangu nehunga uthe uyambona uSibanibani nje mina ngiyambona uSibanibani uthe ngimsaba kabi yini wenzeni naye lo muntu akhuluma ngayo umuntu obedayisa naye uthe mfethu ubona ngaze ngaphuma lapha endini sasikade sihlala nabendlini labo bantu sashintsha section sawuhlala kwenye section so uyathi uthe uSibanibani yabo uyingozi ukwazi lezi ilwane njengoba zimsebenzela nje zikwazi ukuthi affect abantu abadayisayo aba competitors zakhe ihlale into umuntu istock sakhe yakutshela singathenga yabo ilwane igijima la endlini nihlele nje endlini nihlele nezilwane ihlala la yabona mfowethu ejele kunzima nihlala nezilwane la nilele la kunabantu abavuka bayakhwifa la ebusuku umuntu uyavuka la kunento akhuluma kuyona hayibo kwenzakala nanga lapha ne-toilet uyakume ewindini kanje uyadayisa futhi lo muntu hayibo manje yabona into esurprise kakhulu ukuthi
laba bantu uthothi manje uyibuza ukuthi lezi zinto lezi bangena kanjani nazo la banalabo bantu abakwazi ukubafakela lezo zinto othothi nalabantu abafaka lezi abanayo information yini abayifakayo wona nje isibotsho sake kwaze kwatrenda nje leyo nto yatrenda leyo nto omnye usise qala ngokuthi imali unikeze isiboshwa angazi uthi naye akazi ukuthi usinikeze kanjani 250,000 savele samshaya nje wayidedela imali uyazi ukuthi isiboshwa leso ungakutshela usithwalo sabo ukuthi siyasebenza ngempela uwenza iphela into enjalo ejele watrenda kanjalo ngaphandle usejele number 1 amaphoyisa afuneka angena azosesha leyo ndlu athatha leyo phone yakho nawe futhi uba senkingeni ufune ube necala ejele ke manje ukuthi wenza uqola abantu eminyango lezo yeboshwa lezo uvuso uyazi ucathi ngiyadla ejele uyazi kunalento ekuthiwa ingoma uyabona into ekuthiwa ingoma ukhuluma ekuthiwa ushiyamen kunabantu abanezithwalo zengoma ejele ibhola ejele liyadlalwa ibhola kuyabhejwa kwenziwa yonke into ngebhola ingoma yabo yonke leyo nto leyo uthi kunethwala kunethawula lakhe nje ahleze liphethe kanje ongazi ukuthi lethawula yabona mhlawumbe limhlophe mhlawumbe libovu ngaye ngathi ngiphume sectionini ngihila ingoma kusuku lokuthi kusima ingoma ngihlala kwenye section kusuka umuntu ngihlala B-side kusuka umuntu wase C-side mina ngithi ngiyaphuma nje ngifuna nje emsebenzini la special ka ekseni kufanele kuphuma ingoma mhlawumbe kuyosima ingoma leyo la nangu la ngaphandle yabo uhambe ethi ngale lithawula kanje kunento hambe ichela ngithi nayibo kwenzakalani ngimile ngithi iphoyisa lengivulele yabo nayo liyibone ngithi iphoyisa hayibo ngithi ngiyayibona lento enzala yenziwa isiboshwa kunabantu abathwele ukuthi kufuneka ingoma yabo iwini esectionini yabo uthi kuneyiboshwa engasuki kuleyo section kuthiwa azibambe izona eziphethe ingoma esectionini kuneyiboshwa uniform yengoma uniform ilokuzane ijezi lebhola kunezikhulu eziyiboshwe nje uthi isiningi nabo bathwele kambe nabo abantu ezibaphethe mhlawumbe awazi nazi ilwanzi yabathafaza yabo ubona umuntu esethanda ashintsha sethi ngathi usethanda abafana manje useze umthafaze lwane wazi wajwayela usefuna abafana manje amathafathafa ejele izikole ezidenjalo ithwale njalo I know ukuthi even la kuma viewers kunabantu abangakhuluma ngaleyo nto bethe yazi nami ngaye ngathandana nesibo ngiyakutshela mina ukuthi uyabona nje manje ngikhuluma kanje abaye bangathi hayi afuna ukuvela kodwa bakona ngiyakutshela mina kuma viewers ngoba ngikhuluma nje abazothi nami ngaye yazi ngaye ngakhipha imali ngingazi kanjani esiboshweni angikhulumi ngemali ngikhuluma nge-1000 mina ngikhuluma ngo-5000 imali obona umuntu awukwazi imali ongakwazi ukuyipha umuntu wakini kodwa uvele uyoyipha isiboshwa nje sithwele sifake iwashi laso yabo ejele ke iwashi mina ngokwazi njengoba ngade ngisejele bele ngangeni iwashi yabo lonto awazi ukuthi suke ngene endlelani nje nomafoni akhona awazi ukuthi ungene endlelani you pull some strings yabo unzima ithwalo zikhona ejele ngempela baphatha imali ngempela yabo uthothi kunentombazane ngaphandle unentombi ngaphandle eyirana lakhe imthandela khona unemali yamuphi lo uyayipha imali uzubona abantu badideka kanje mabuye bebephuku kanjani nabo nje abantu uqoma isiboshwa phana sikupha imali umkanga yonke imali engakasiyithatha mngathiwa sekusiphumile la usulokhu usuvela kuma podcast la uyabo ngathandana nesiboshwa saphuma ngahlala kubo lapha ngengilele ngizwa kukhala izinto uzuzwa kukhala izinto wakade wenzani ngoba abantu bagijimela ababhodwa aconza abangawazi avela kanjani nakhona ke jeli khona leyo nto ithwala ikhona eje lona yabona nje mina mangitshela isimanga ngangitshela nje isimanga ungeke uzibelieve
khona isikhathi la ejele kwakwenzeka khona izinto eziyisimanga. Yabona lo nto. Abantu othi kudlalwa ibhola la uzwa ukukhala amanye abantu abadlalela isection ethile bethi hey ubonile le goli lingene kanjani. Ababoni nani ukuthi uyabona ukuthi lesi sikhulu lesiphethe leyo team sithwele amagola korwa abafana. Yabo. Akora abafana amagoli. Bashaya igoli abafana. Yabo ukhipha kalibona ngalokuthi lingene ngaphi. Kuphethiwe nje. Kuyawina. Yabo iy'thwalo zikhona ejele. Hayi impuntsumane zakhona ejele obona ukuthi ayisukani madoda hayi isikhulu tu isikhulu esithile. Yabo sinalelo wash noma naleyo ring noma naleyo noma naleyo necklace. So iy'thwalo bafethu zikhona ejele ziyasebenza. Inkinga ke sigcina seyithafaza abantu abarong. Zibathafaze nabanikazi. Manje into vele ingihlekisa ingiqeda amandla ukuthi engathi uma kuthiwa manje sesiyamthafaza ke manje umnikazi ubuyela kanjani kunenyangeni la ethe hey ngathelo mathafathafa. Ngoba phela manje isejele lapha. Kunabantu akade bethwele ngaphandle ejele. Mase ufela lapha ngaphakathi uthi manje usephasha unjani umuntu. Aba right manje laba abathole lezi ithwale ngikhuluma ngazo. Iningi lawo ngoba ngisho baqhamuka kulamajele lawa eintabeni thu baqhamuke baphume eintabeni language yaseJele thu baphume eintabeni babuya nezo zinto enjalo khona into ababizwa ngayo ukuthi nakho nje phela ingqondo ibuye ithi ubusesisemnyango bakwethu ezinye izinto sesibuye siyigoqa amagamazo kodwa khona into ababizwa ngayo leyo nto yabo kuthiwa banokuthi ngizokhumbula nje one day ma viewers mhla ngikhumbula ngiyonitshela ngithi ukuthi mhlambe bakhona ama viewers abazotsho futhi abayaziyo lento engisho abazothi hayi ukuthi lokho. So ithwalo bafethu ikhona ejele kuyathwalwa ejele. I'm not speaking about ababoshwa kuphela. Uthi nje kwaphoyisa kunephoyisa elithwele. Ngizwa lonto. Niyaziwa futhi. Yabo? Alisatshwa umhlobo. Yabona? Niyaziwa ukuthi hayi anqena ukwenza ama function la kwenziwa ifunction twalo likhiphe isteki semali engaka. Khona nje sibotshe sayisangenzela isimanga ngiyakhumbula nje ngangisanda kufika ejele. Isection yonke lathi sathi akuzodliwe esectionini. Ukudla kwethe la angapha sa order uBrian eminyanga azazi uOdepi isection yonke yapha kuBrian waseminyanga yabo futhi mathafathafa uthafaze kahle yabo imali ingenile ziyenzeka ke izinto ezinjalo ngakho namanje ngifuna ukusho bafethu ukuthi ejele iningi izinto ezenzakala ungacabanga ukuthi kusmooth nje abantu bekhuluma ukuthi kudliwa amaqolo kudliwa izinkukhu lalela kudlalwa lapha kunabantu lawo maqolo abangawazi ukuphaka ejele abakuphaka ukudla ngiyangitshela ukudla kwejele akakuphaki mekuphaka ukuphakanize abantu abathile la ejele kunethikithi elincane elingaka lokudla lenyama uthole lo thikithi lakho uyalithola liphi umuntu lenyama akayihambe uhambe uphaka inyama ezinqoleni lapha sihamba siyophaka thina kayi yena lapha yena udla ulethelwa okuka special uyakhokha ngenyanga. So nje bafowethu ziningi izinto ezenzeka ejele ithwalo ikhona bayathwela abantu khaya kude TV so kubuye siyikhulume nje le ndaba sesingena sithi ukuthi deep futhi endaweni yazi ithwalo sesiyibuka nje khaya kude TV subscribe bafethu subscribe follow like ayizwa lonto comment